Hey, teamwork makes dream work. Umsebenzi kaShembe ngeke uwenze wedwa. Sicela ukubonga kwabanikela, kwabenza konke abafaka imiqondo yabo. Mina ngikhuluma ngento eyenzeke namhlanje. Bekune meeting engiphoqayo ukuthi angigijime ngegoli. Ngaphuthuma ngabhuka ngaye eGauteng province. Mangifika egoli kwafika i-notification yokuthi kumele imoto ilandwe KZN isifikile. So angikho KZN but abafowethu basukuma benza umsebenzi kaShembe. Awusengathi uShembe nganibusisa nonke nje nifaka izandla abafowethu. Zithe seziqeda lapha ezendla mhlathi zase ziya esangiwe zayo zadla inyama yasezulwini. Engathi mhlawumbe sibe nayo sidingakala lapha ezulwini lapho esangiwe engathi ukuthi uhlambulukile okufanele umfundisi nawo umvangelo nomshumayeli siyokuthola khona uma wethu. Bengicela ukuthi nje sidume manje usofika lapha kababa. Yeah, hayi siyabonga.